Bengithi angisho nje ukuthi ngidiniwe njengamanje, akungiphathanga kahle leya nto leya yokuthi unginunusele ngokhisi. Ngoba phela ngiyazi ukuthi vele nje selokhu sashada bengingakaze ngiwuthole, bese ngijwayele nami ukuthi hhayi sengiwuthola-ke mhlambe ngephutha ngaphandle. Manje futhi uma ngabe usunginunusela sengize ngajwayela, eyi hhayi impela. Hhayi. Wena unginunisela nsuku zonke ngomambane. Akufani ngoba phela umambane wawumazi ukuthi ukhona nokuthi ufike kanjani. Manje futhi nakho nje lokhu ukuthi kancane kancane umambane umambane, hhayi. Mina ngathi ngoba umambane uyasixabanisa. Ngcono ukuthi simxoshe. Ngingaxosha iyephi ingane? Angithi sathi uzokhula. Mase ekhulile sekulungela ukuxoshwa. Simxoshe-ke sefikile eminyakeni. Umambane ukhule ngokushesha. U-21 wakhe usheshe wafika kuwo esena ena 13. Hey, Wabe ngeke. esena 21. Hhayi, Usengakwazi uyimela umambane. Siyaxabana impela manje, hhayi. Ngcono kusho ukuthi sivele sihlukane ngoba kusho ukuthi wena ngeke uze ubone phasi indaba kamambane. So kusho ukuthi asivele siyeke okwangampela-ke manje. Hhayi. Siyekuxabana noma siyeka uxosha umambane. Sizoyekana. Sengididekile-ke, angisazi. Futhi asiyeke kodwa. Sobona ukuthi siyekana. Sekukodwa okungcono. Sekungcono. Okukodwa. Shuthi kumele siqale sibale-ke manje. Sibone ukuthi kuzoba yikuphi. Ngoba Sikwazi ayi ukuyeka. angikho happy mina manje. Eyi. Wena njalo uhlala ungibeka amacala mina. Icala-ke njengoba uthi umambane usena-13, mina nginecala la lokhu njalo everyday for kuze umnyaka o-13 mina ngilokhu nginecala likamambane. Hhayi, shuthi ngisejele. Kodwa kungcono uyalazi icala lakho. Mina lo mambane angimazi futhi nje icala engingalazi leli. Mina sengiyithole sengibandakanyeka nje ngabhecwa ngumambane. Usuyamazi nje nawe. Phela Angithi usuhlale naye iminyaka o-13. Mina ngifana nalabantu ababoshelwe into abangayazi. Awumazi umambane. Angimazi umambane. Icala nje leli engalinikwa ngagcina nami ngalimukela-ke ukuthi nali icala lami kodwa akulona icala lami leli. Ngiboshelwe into engingayazi nje la kulo mambane. Hhayi, ngeke mfana. Ngiyabona. Shuthi singayeki-ke. Asiyeke yena umambana ukuthi akhule. Ahamba ayimele. Ngoba phela ungcono futhi ukukhula nakho ukuhamba njalo. Ngoba mhlambe akukhona eseya siyamuxosha. Esikhungweni semfundo ephakeme. Engahamba phela lapho, ayikho inkinga. Ayi. Inkinga leyo nto izodinga abazali. Isikhungo. Kanti umambane akanabazali umambane. Anisikhona nje kanti thina senzani la? Hayi. Thina siphelele thina. Kanjani? Uwedwa phela. Wena? Kumambane phela.